Mini Sabatha ibenhle ngoba ngizayila. Sizovula ngesihlabelelo 208 inkosi kusekukhama kwena. Tabani oh bofige lomona zane
Amen. Kokuqala angibonise ukuthi ngiphethwe umkhuhlane ukukhwehlela akho-ke ningamangala uma ngabe ngiyithi noma ngiyakhuluma ngikhwehlele bese ngiphuza noma amanzi. Isihloko sale nkonzo sithi Ubunazaretha Ilona Bandla Likajehova. Igama elithi Ubunazaretha ngesingisi lithiwa Nazareth. Lesuselwa kwisHebheru okuthiwa Nazir. Okusho lowo muntu impilo yakho yonke uyinikele uNkulunkulu. eBhayibhelini igama lomNazaretha siqala ukuhlangana nalo kuNumeri 6 verse 5. Lapho kuthi khona zonke izinsuku zesithembiso sokuba ngumNazaretha kungasondeli impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku zokuzahlukanisela ngazo uJehova. Inkulumo engiqonda ukukhuluma ngayo leyo ukuthi zonke izinsuku zesithembiso sokuba ngumNazaretha kungasondeli impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisela ngazo kuJehova. Uyakuba ngcwele. Ekuqaleni isifungo sokuba ngumNazaretha kwakuba isifungo sesikhathi esithile esingathi kulesi sikhathi mhlawumbe ukuzila. Ngiyakwazi ngokuzila. Kodwa umehluko ukuthi isifungo sokuba ngumNazaretha sasithatha isikhathi eside kunesokuzila. Ngoba sasingathatha ngisho izinyanga ezisithupha size sedlule mhlawumbe kulokhu ukugcinile ubuNazaretha. Ungaligondi ikhanda, ungasithinti isidumbu, ungakuphuza utshwala noma iwayini. Ngithi lesi kwakuyisifungo sokuzila njengoba wawuba kulesi simo uma kukhona into oyicela uNkulunkulu njengokufuna umntwana. UmkaManowa noHana babe ngabathola abantwana. Ngiyethemba sonke siyakwazi lokho. Kodwa emva kwesikhathi lesi simo asibange sisaba isifungo sesikhathi esithize. Kodwa kwaba nabantu abazalwa bengamaNazaretha baze bafe bengamaNazaretha. uSamsoni wazalwa ngumNazaretha kanye nomprofeti uSamuel naye wazalwa ngumNazaretha. Baze bafa bengamaNazaretha. KwiTestament Elisha umprofeti uJohane umbhaphatisi noYeshua baze bafa. Yeshua kwiNew Testament asinikeziwe umlando ngoJohane njengomNazaretha. Kanjalo noYeshua njengomNazaretha. Njengoba sesazi abezizwe bakufihla ukuthi uJohane wayengumprofeti nokuthi wasungula ibandla lamaNazaretha. Kanjalo nokuthi uYeshua noShawulu babe ngabaholi bebandla lamaNazaretha. uNkulunkulu uke asebenze ngendlela ongayiqondi. Ngenkathi amaRoma eseyiqedile inkolo kaMose baba nezifundiswa ezibizwa ngokuthi ama-correctors. uJerome owabe engomunye wabo. Umsebenzi walezi zifundiswa kwakunguhumusha izincwadi zamaHebheru ziswe kwiLatin. Ekhumusheni kwabo kwakuye ukuthi uma bebona ukuthi le nkulumo iyaphambana nenkulumo yenkolo yabo bese beyishintsha
ngendlela ukuthi ivumelane nemfundiso yabo noma yaleyo nkolo yabo. Testament akuyikho lokho okwabhalwe ezincwadini zesiHebheru. Ngathola incwadi yesiHebheru ethi The Gospel of the Nazarenes, manje ngokuhumusha esibizo ngokuthi ngokukaMathewu. Le ncwadi yayisigugile, amakhasi amaningi engasekho, kodwa kulawo ayesekhona ngamangala ukuthi ziningi kangakanani izinto ezashintshwa kuMathewu. Ukubala ezimbalwa, lokhu ukuthi uYeshua kwathiwa ngumNazaretha ngoba wazalelwa edolobheni okuthiwa iNazareth, kwangayilo iqiniso. Kwashintshwa ngama-correctors ngoba kufihlwa ukuthi uYeshua wayengumNazaretha. Bonke mhlawumbe amaKristu noma amanye amakholo azi ukuthi uYeshua ukuthi umNazaretha is because wazalelwa eNazareth. Kodwa leso sehluko noma lelo vesi lakhiwa, alihambi nje, alisondelene nokusondela kwinto ezibhalwe kwisiHebheru. Ukuthi wathi uYeshua uyovuka ngosuku lwesithathu kwakulilumbo, ufakwa emlonyeni ongakaze uYeshua akusho. Inhloso kwakungukuvusa usuku lwesonto lokukhonza uBhali. Ukuthi uYeshua wathi uyindodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu, yinto uYeshua ongakaze ayisho. uYeshua wathi uyindodana kaNkulunkulu kwaphelela lapho. Kodwa lokhu ukuthi uyindodana ezelwe iyodwa kwakhiwa inkolo, njengoba namhlanje amakholo amaningi azi ukuthi uYeshua wayeyindodana ezelwe iyodwa ezulwini. Kodwa nje into engenzeka, oqala uNkulunkulu akazali. Okwesibili, igama elithi indodana kaNkulunkulu lisho izingelosi noma izithunywa zikaNkulunkulu. Kwi-Old Testament lelo gama ligcwele, kodwa ukuze benze sengathi uYeshua uyehlukile kunabo bonke, bathi wathi uyindodana ezelwe iyodwa. Mase ngikufica lapha lesi sihumusho esasuselwa khona eincwadini zesiHebheru, akukho nhlobo ukuthi uYeshua wake wathi uyindodana ezelwe iyodwa. Okuseqinisweni kwi-first edition yesiGreek akukho ukuthi uYeshua uyindodana ezelwe iyodwa. Kwaqala ukubhalwa lokho kwi-second edition, kushintshwa inkolo ngendlela yabo. Ziningi izinkulumo zamaHebheru ezashintshwa. Uthi mawufunda lezi zinto umangala ukuthi ikuphi okuyikho nongayikho. Nginongabaza ukuthi uYeshua wake washo ukuthi umuntu akabhajadiswe egameni likayise lendodana nelikamoya oyingcwele, ngoba lolo limi lwalungekho kwisiHebheru. Lolo limi lwalungekho kwi-Old Testament. Kodwa kungenzeka ukuthi le nkulumo yayakhiwe ukuvusa uNkulunkulu omthathu emunye, ngoba ayisilona ulimi lwenkolo kaMose noma yeTestamenti elidala uYeshua owayekulo. Okunye amakholo amaningi angakwazi ukuthi uYeshua akakaze ebe kule nkolo entsha
eyakhiwa uConstantine akayazi. Le nkolo entsha yakhiwe ngo 352 AD. Kodwa uYeshua emhlabeni wahamba cishe ngo 31 AD. So ngisho abapostoli abakaze beyibone lenkolo entsha yabezizwe. Kodwa amakholwa akakufundisiwe lokho. Akakwazi. Nalaba bathi bangabapostoli abazi ukuthi abapostoli abakaze bebe kumaKristu. Akufanele kube ngabe bathi bangamapostoli uma bethi bakulenkolo entsha njengoba uJerome iyaye ibiza. Ngoba abapostoli babe senkolweni endala futhi babe ngabizwa ukuthi abapostoli. Lokhu ukuthi bangabapostoli kwaba imfundiso entsha. Babe bizwa kuthiwa abafundi bakaYeshua. Ngaso sonke isikhathi kwiTestament elidala kukhulunywa ngoJehova uNkulunkulu wethu. Akukhulunywa ngoyise, indodana nomoya oyingcwele. Ayikho into enjalo kwiTestament elidala. Yikho ingilosi sithe lapha eNCG umasipapastisa sithi egameni likaJehova inkosi yethu umdali wezulu nomhlaba. Amen. Ngoba ilona limi lelo likaMose noma lamaHebheru. Ziningi kakhulu izinto eziyubuqili ezenziwa ngabezizwe ukuze ngazo thina sishiye inkolo kaMose okuyinkolo yethu silandele ekaConstantine. Nalo baba wethu osezulwini awulona ulimi lwesiTestament elidala. NgokwesiTestament elidala kufanele ukuthi Jehova uNkulunkulu wethu. uYeshua njengomuntu owayengumHebheru wayengakwazi ukuthi baba wethu osezulwini. Kodwa lokho ukuthi baba wethu osezulwini kwakuvikwa leli gama elithi Jehova. Ngoba kulenkolo entsha uJehova wachithwa. Ngakho ke basebethi baba wethu osezulwini. Futhi no baba wethu osezulwini kukhona lapho esike samthola engangamthola khona the original baba wethu osezulwini. Awuyona lento esiyifundayo. Njengoba ngithi uNkulunkulu uyisimanga. Angazi ukuthi ama-correctors akushiya kanjani ukulishintsha leli gama kwizenzo 24:5. Igama elithi Paul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Ngoba babekufihlile kumavesi amaningi. Angazi ukuthi kwaphunyuka kanjani kuyizenzo 24:5 ukuthi bese uPaul noma uShaul bembize ngoJehova ngokuthi ungumholi webandla lamaNazaretha. Ngoba ey'ndaweni ey'ningi bakufihlile lokho. Bheka izenzo 28:22 lapho ukuthi kepha sithi kufanele sizwe kuwe okucabangayo ngokuba siyazi ngaleli hlelo ukuthi liyaphikiswa ezindaweni eziningi. Awukwazi ukuthi ungathi uma ubhala bese uthi ngaleli hlelo ungalisho igama lalo. Ayikho into enjalo ukuthi ungavela uthi ngaleli hlelo. Uma kuba simbonanga izenzo 24:5 sazothi liphi elihlelo abakhuluma ngalo. Kodwa lokho thina maNazaretha sikwazi ngoba kwizenzo 24:5 kushilo ukuthi wayengumholi wehlelo lamaNazaretha. Yikho sazi ukuthi leli hlelo kusho ihlelo lamaNazaretha. Kodwa noma ubani ohlaniphila ukwazi ukuthi ukhuluma ubusuvela uthi he noma uthi his ungakaze eduze kwalokho uchaze ukuthi leli hlelo lento okhuluma ngayo uyubani.
Uma umuntu esefunda uzothi ukhuluma ngaliphi ihlelo, ngoba akukho lapha igama lalo libizwe khona ngaphandle kwakuyizenzo 24 verse 5. Cabanga lapha ngifunda ngezenzo 28. Wayezokwazi kanjani umuntu ofunda izenzo 28 ukuthi ukhulunywa kuhle ihlelo? Kodwa ke sikhuluma ngebandla lamaNazaretha ukuthi Ilona bandla lasezulwini. Ngokuthi leli bandla kubhalwe igama lalo kwizenzo 24 verse 5, sikwaze ukulandela leli gama saze safika emnyombeni walo, sathola ukuthi leli vesi alidukile. Ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofeti uJohane. Amen. UYeshua omchaza ukuthi kwabazelwe ngenyama akekho owayefana nomprofeti uJohane. Kubhaliwe ukuthi uYeshua wathi kwabazelwe ngenyama akakho fana noJohane. Kodwa akubhaliwe ukuthi wayengumprofeti. Kodwa liyasho ukuthi kuba profeti akekho owayefana noJohane. Kodwa lapho uJohane ubizwe ngombhaphatisi, hayi ngomprofeti. Kanti uJohane wayengumprofeti njengabo bonke abaprofeti baseBhayibhelini. Kodwa kwiNew Testament akukho lutho esilutshelwa ngoJohane ngaphandle kokuthi wabhaphathisa uYeshua. Okuseqinisweni asitshelwe lutho eBhayibhelini ngobudlelwane bukaJohane umprofeti kanye noYeshua. Satshelwa nje ukuthi wabhaphathisa uJohane. Kodwa azange satshelwa ukuthi wayesebenza ngaphansi kwaJohane. Ngoba bangafanele ukuthi kube khona omunye umuntu esimaziyo ngaphandle kwaYeshua lo abasebemakhile. Uma usufunda izincwadi sezikutshela ukuthi uJohane wagcotshwa uYeshua ukuba abe ngumpristi, ukuthi uJohane wagcoba uYeshua ukuba abe umpristi wakhe, wamcijela ukuba ahole ibandla lamaNazaretha emva kwakhe. Uyawumangala ukuthi lento yafihlelwane eBhayibhelini. Ngoba ithola bawusuyithola ezincwadini. Kodwa eBhayibhelini akukhulunywa lutho ngokubaleka kaJohane. Ufanele ucace ukuthi sisho ngani ukuthi Ubunazaretha Ilona kuphela ibandla likaJehova. Okokuqala kubhaliwe kuNumeri 6 verse 5 ukuthi umuntu ongumNazaretha ngumuntu ongcwele. Umuntu ongcwele ngumuntu impilo yakhe yonke oyibhekise kuJehova. Ukwenze njani ukuthatha yonke impilo yakho uyibhekise kuJehova? Lo ngumuntu ogcina yonke imithetho kaNkulunkulu. Agcine nalowo ongagcinwanga ngabanye abantu noma amakholo. Angani manje ngizwa. Umuntu ongcwele ukuthi ukuze ube ngcwele kufanele ube umuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu. Kodwa sengiye ngizwe bonke nje abantu abangamakholwa bekhuluma ngobungcwele. Cha. Umuntu ongcwele umuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu wonke. Bengasho abantu bethi basindisiwe besho konke asikwazi ukuthi ukuthini. Kodwa ukuthi ungcwele kusho ukuthi ugcina umthetho kaNkulunkulu. Ungaligondi ikhanda ukushiya isihluthu sezinwele zakho sikhule, lokho kubekelwe amaNazaretha nabapristi bakaJehova. Ungazithinti isidumbu, kubekelwe amaNazaretha kanye nabapristi bakaJehova. Ungaliphuzi iwayini kanye nophuzo oludakisayo, lokho kubekelwe umNazaretha nabapristi bakaJehova. Kubhaliwe nakubapristi. Into Levi 20 verse, and says number verse 5 or so. Bheka kuLevi 21 verse 1 to 6. Lapha abapristi nabo
bebekelwe umthetho ukuthi bengagundi, bengasithindi isidumbu, futhi bengaliphuzi iwayini nophuzo oludakisayo, ngoba bona baya kuba ngcwele kuNkulunkulu wabo. Kubhaliwe lokho kufunde kuyizenzo 20 kuLevi 21 from verse 1 to 6. Bengahlambalazi igama likaNkulunkulu wabo ngokuba banikela ngeminikelo yomlilo kaJehova, isinkwa sikaNkulunkulu wabo. Ngalokho bayohlala bengcwele abapristi. So umNazaretha nompristi kaNkulunkulu ngokwenza bayafana. Ngaphandle kwalamanazatha esifunda ngawo kwiTestament elidala, umprofeti uJohane waba ngokuqala owasungula ibandla lamaNazaretha. Emva kwakhe leli bandla laholwa nguYeshua. Emva kwakhe leli bandla laholwa nguPaul. Abezizwe basebeyaliqeda, bafihla negama lalo, kodwa ekugcineni labe selivuswa ngumprofeti uIsaiah Shembe, okuthula kube kubo. Ungamangala ukuthi kwiNew Testament kuyakhulunywa ngabaFarisi nabaSadusi, kodwa akukhulunywa lutho ngebandla likaYeshua hlobo. Wonke amanye amabandla ngokwenzana ngokuba khona kwawo angamabandla asungulwe ngabantu. Isekelo sawo inkolo yabezizwe, lano othi uJerome bona bakhonza uBhali. Kusho uJerome lokho ukuthi lenkolo entsha ikhonza uBhali. Ake ngibuye nginikhombuze futhi incwadi kaJerome ukuthi wayesho ukuthini uma ethi kukhuluma uJerome la, kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise lamahlubuka azibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda. Abasebenzisi iTestament elisha kuphela, kodwa baphinde besebenzise nalelo elidala lamaJuda. Ngamanye amazwi, abantu abangaphansi kwalenkolo kaJerome okuyinkolo yabezizwe akufanele bafunde iTestament elidala, fanele begcine ukufunda ngeTestament elisha. Abayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti babo kanye nemibhalo yabo. Ngamanye amazwi, njengoba bekwenza vele, abalandeli balenkolo entsha yabezizwe akufanele beyichithe imithetho kaJehova, lapha bayibiza ukuthi imithetho yamaJuda. Namanje amakholwa amaningi akayilandeli imithetho kaMose noma imithetho kaJehova, kodwa bathi mase kumanje basebefundiswa isizathu esehlukile kulesi esasikhulunywa ngoJerome noConstantine. Basho zonke izinto lezi ezifundiswa emabandleni amaJuda. Okwehlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya. Ngiyangimangala ukuthi uShembe wakwazi kanjani lokho, ngoba noShembe wasivumela ukuba sifunde ilokhu iTestament elidala, wathatha isekelo senkolo Ubunazaretha wayenza yaba ngokweTestament elidala, kodwa futhi wasifundisa ukuthi simamukele uYeshua. Bafundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu yena uyindodana yakhe. Ngokwenkolo entsha yabezizwe akufanele ukholelwe kuNkulunkulu oyedwa. Noma amakholo amaningi angayiwamaNazaretha akwazi lokho. Balandela imithetho yonke namadili amaJuda, okufaka phakathi ukusoka,
nokugcinisa abatha. Amen. Nazi izinto abasenkolweni yabezizwe abangavunyelwe ukuzenza njengokuchaza kaJerome. Emabandleni abezizwe akuvumelekile ukuba basebenzise iTestament elidala. Kumele basebenzise iTestament elisha kuphela. Umbuzo uthi njengoba kuyiyo inkolo yabezizwe eyahlanganisa iTestament elidala kwelisha, pho babelihlanganiselane uma kungafanele amakholwa abo alifunde? This is angeke uyichaze lento ukuthi abantu abahlanganisa iTestament elidala nelisha inkolo yabezizwe. Kodwa ungafika incwadi uyenze ibe incwadi eyodwa bese umuntu umjezisela ukuthi uyifundelani yonke. Kodwa wena uyenze yaba yonke. Hayi ukuthi mhlawumbe i-Old Testament kwathiwa is another volume, i-New Testament is another volume. It's one book enekhave yodwa. Kodwa balwelisa ukuthi akufanele ukuthi abalandeli babo balifunde iTestament elisha elidala. Enokuseqinisweni abalifundi. Abantu abaningi abakulenkolo abazilutho ngento ebhalwe kwiTestament elidala. Lokhu kuhlanganisa iTestament elisha kwelidala babenzela ukuthi uma sebefundisa bese inkolo kaMose kuthiwa ikanye nenkolo yabezizwe. Ngakho ke ukuchithwa komthetho kaMose kube sengathi kuqhamuke esivumelwaneni nesisha esiqhamuke ngokubethelwa kaYeshua. Lokhu kuhlanganisa inkolo endala nentsha inhloso ukusynergize inkolo. Ukusynergize ukuhlanganisa. Kwenze abantu abakholwayo becabanga ukuthi inkolo endala nenkolo entsha into eyodwa. So mase kuqhamuka umthetho uthi kakuchithwe lokho kudala kube sengathi kuchithwe ngabaprofeti. Njengoba bathi njena bakuthathele kuJeremiya 31 verse 31 upwards. NoYeshua wabekwa sengathi wayengekho enkolweni kaMose. Kodwa wabe engumsunguli wenkolo yabezizwe, into engawakhi inhlobo umqondo. Bonke amakholwa alandela lezi zinkolo azi ukuthi uYeshua umsunguli wenkolo yabo. Kodwa lenkolo isungulwe ngo 352 AD. uYeshua wahamba emhlabeni ngo 31 AD. Ngenxa ukuthi le ilokhuza iTestament elisha alikhulumi lutho ngeminyaka. Amakholwa amaningi akazi ukuthi uYeshua akakaze besenkolweni entsha. Akayazi nakuyazi. Lokhu ukuthi kwiTestament elisha ingabekwa iminyaka kwakwenzela ukudida abantu ukuthi bengaboni ukuthi hayibo lento ayikho, ngoba ukuthi lenkolo yasungulwa nguConstantine ngo 352 AD akusho thina, kusho imbhalo yabo. Angazi noma amakholwa ayakwazi lokho ukuthi uConstantine uyena wasungula lenkolo abantu abaningi abayilandelayo. Akuthini esisho njalo, kusho imbhalo yonke ukuthi lenkolo yasungulwa uConstantine ngo 352 AD. Manje u352 AD wayekuphi uYeshua wafa ngo 31 AD. U31 AD no 352 AD izinto ezahlukene kabi. Kodwa amakholwa amaningi ngisho bengodokotela abakwazi lokho. Abakwazi ukubuka into ephambi kwabo. Uyabona izenzo zichaza kahle indaba ukuthi
abafundi bakaYeshua basuka eJerusalem beyoshumayela bezizwe. Ichaza kahle ukuthi le abafundi babengayiwona lenkolo entsha. Kodwa abantu ngoba bafundiswe ukuthi abathathe lokho abakufundiswe abezizwe kunokubhalwe phansi, abakwazi ukubona lokho. Okuseqinisweni bayasho njalo, yize uYeshua engayazi nokuyazi inkolo yabezizwe abakhuluma ngayo. uYeshua lo owumJuda benza sengathi bekunguYeshua ovela esizweni esimhlophe, yikho bemenza abe mhlophe. uYeshua wayemJuda. Kukhona into engeke ngayikhuluma no-Dr. Xhakaza. I-Queen yaseTopiya yezwa udumo lukaSolomon, yahamba yayabuya yafike yamgana, bakhulisana, wathola ingane, yabuyela emuva, yazalwa ingane. Ithe isikhulule yaphindela kulokhuza kuyise eJerusalem. Manje umbuzo uthi ngabe le nkosazana yaseUtopiya yayigana umlungu, yahamba yayofuna umlungu? Abacabanga ukuthi lento lena ebhalwe phansi ukuthi inkosazana yaseUtopiya yahamba iyayogana uSolomoni, yayimgana kanjani uSolomoni umlungu? Yathola umntwana, akuzange washo ukuthi lo mntwana uyikhaladi, ngoba abantu baseTopiya nabase eJerusalem babefana ngokwebala. Abantu abamnyama abazi ukuthi ekuqaleni umthetho kaMose waqedwa ngabamhlophe ngenkemba. Kodwa ukuze singalokhu sikhononda, manje usuqedwa ngevangeli. Niyayizwa leyo nto? Abezizwe abazange bayikuqeda umbuso kaYeshua noma kaJehova. Kodwa ekuqaleni umuntu wayetholakala egcina umthetho kaJehova wayebulawa. Kodwa namhlanje sebafaka ivangeli ukuthi umthetho omdala awusasebenzi ngenxa yokufa kaYeshua. So manje sekuyivangeli. Leli ivangeli lenzela ukuthi nathi sibajoyine ekuchitheni umthetho kaNkulunkulu. And vele siyabajoyina. Uma sewuqeda ngevangeli njengoba nathi njengoba nathi sesijoyine inkolo yabo, nathi sekufanele sishumayele ivangeli lokuthi umthetho kaJehova uyisivumelano esidala, uyisithunzi. Sekuyithi manje esifundisa abantu lokho, ngoba phela lokhu qeda komthetho kaMose akuseyona inkemba, kodwa sekuyivangeli, nathi esithe siyalilandela. Ngikushayela ihlombe ukuhlakanipha kwesizwe simhlophe, ngoba asigcini ngokuthumba imizimba yethu kuphela, ngoba sisehlule ngezikhali, kodwa sikwazi ukusithumba ngisho izinqondo zethu, sikholwe noma yini abafuna ukuba siyikholwe. Manje umsebenzi wabamhlophe ulula kakhulu, ngoba sebelwela ngabamnyama ukuba baqede ngenkolo yabo. Noma nezwa leyo. Kodwa lo Jesu okukhulunywa ngaye usho ubhali. uJesu okuseqinisweni onguYeshua wahamba emhlabeni eliJuda, engaphansi komthetho kaMose, ongazilutho ngalokho okukhulunywa ngakho. Okuyisimanga ukuthi uYeshua wakubhala phansi
kulo iTestamenti elisha ukuthi yena akawushintshi umthetho kaMose ngoba umthetho kaMose umi ngunaphakade. Washo uYeshua kuMathewu 5 from verse 17 ukuthi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade, umthetho kaMose umi ngunaphakade. Manje ukuze abamhlophe baphumelele baqale bathatha bona abamnyama babasa emapolishi abo ezenkolo, base bebafundisa yonke into ephambene nomthetho kaJehova. Bafunde baze bafundisise, bethwala amajazi okudokotela ekuchitheni inkolo yabo, bengaboni ukuthi le nkolo yabamhlophe yakhela ukuqeda inkolo kaJehova. Yabona abantu kulezi inkolo bafunda kakhulu. Umuntu ezebe udokotela ebe uprofessor efundise e-university ngento engekho, kodwa yena engaboni ukuthi ayikho lento. Uthi uJerome amakholwa enkolo entsha kumele ayichithe imithetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti bamaHebheru, bachithe yonke imibhalo yabo ekuyiTestamenti elidala. uJerome uthi lamakholwa akufanele akholwe kuNkulunkulu oyedwa njengoba kunjalo kuyinkolo kaJehova, kodwa abakholelwe koNkulunkulu abathathu njengoba kwakufundisa uConstantine. Angaze ngibe udokotela, mhlawumbe odokotela bengangichazela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ufunde uze uyoba udokotela kodwa ungakwazi ukubona izinto ezisobala kangaka. Ufunde uze uyoba uprofessor kodwa ungakazi ubona into elula kangaka. Sake sahamba nodokotela saya komunye udokotela lapha e-university. Wathi mayibona into yakhe lokhuza yakhe sithi sifuna ukuhlangana nawe, vele wahlehla wabaleka. Wabona ukuthi ngeke zeyimele lento. Eseqala ethi yena ezethi ubhala ngebandla lamaNazaretha uyalazi. Theba sesimchazela ukuthi thina nakho sikwazi. Wabaleka impela. Abantu they become so proud ngangokuthi mayesebona ukuthi lento ayikho, uvele ungenani eyiphike esebonile ukuthi iyabheda noma eyibalekele. Okukhulu kunakho konke kule nkolo entsha, njengoba uJerome eyibiza kanjalo, amakholwa afundiswe ukuthi engaligcini iSabatha ngoba ngelenkolo kaMose, kodwa akakhonze ngesonto okulusuku likaBhali. Manje into eyayingibuze uma umuntu ethi udokotela noma uprofessor ukuthi yini eyenze ngaboni ukuthi abapostoli kwakungabantu bakalokhuza baba ngaphansi kwenkolo kaMose, ngoba kulo iNew Testament iSabatha kuyakhulunywa ngalo. Ngisho uPaul lokukhulunywa ngayo uyakhuluma ngeSabatha, kodwa abantu abakuboni lokho. Abakuboni. Bathatha lokhu kaConstantine kuthiwa iSabatha ngele Testament elidala, kodwa libhaliwe kwiTestament elisha. Ngisho uPaul ukhuluma ngalo. Ngokwalezi izimfundiso zenkolo entsha akufanele lamakholwa ebize igama likaJehova, ngoba ngokwenkolo entsha ukukholelwa kuJehova kuyinkoloze. Ayikho into ebuhlungu njengokukholwa uze ujuluke, ukhale ubange umsindo, uphindaphinde igama likaJehova, kodwa ube ungazi ukuthi kule nkolo okuyo igama likaJehova alifuneki. Igama likaJehova aliphathwa enkolweni yamanye amakholwa, yikho lingekho nje kwiTestament elisha. Kodwa abamakholwa amnyama akakwazi lokho. Uthi-ke uDr. Costa naye ongumKristu, come out of her my people. Phumani enkolweni yaseBhabhiloni bantu bami.
Uma abantu sebethathe inkolo yaseBhabhiloni bangasivimbeli ukuba sikwenze sikuveze lokho ngoba inkolo yabo ebhalwe ezincwadini zabo. Ukuthi inkolo yaseBhabhiloni akusho mina, kubhalwe ezincwadini zabo. Uma uphika lokho izwa ukuthi uConstantine wabhala ukuthini amaKristu aziphathe kanjani. Mina uma ngishumayela okhosini ngiyahlonipha. Ngithi enkolweni yabezizwe. Kodwa abaholi bayo lenkolo kulamaKristu beyibeke ngegama bethi enkolweni yamaKristu. Mina ngisho ukuthi enkolweni yamaKristu mangibhala ngichazela abantu. Kodwa kulezi incwadi zabo bakubhale phansi ukuthi kule nkolo entsha yethu yobuKristu. Bakubhale openly. Nansi iChristi eqeda ngenkolo kaMose yonke. Le Christi ithi ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha iminikelo, imithandazo, ukulinda, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo. That is very important. Lenkolo iyakuchitha ukudumisa uJehova. Ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. So uma ngabe lenkolo ichitha ukuthi siyokhonza emathempelini, isichitha izaga, ngamanye amazwi lencwadi yamahubo kufanele ukuthi yezaga ifundwe ngamaKristu. Kubhale Constantine. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kulenkolozi yamaJuda noma ukutholakala ngidla namaJuda. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Lento engihlupha kabi ngoba uma sesikhuluma abantu abakulenkolo bengakuthandi ukuthi sikuveze lokho. Abathanda ukusiveza. Kodwa ukuze siphele thina saqedwa yilenkolo abakuyo. Uma sekufika ithuba lokuthi siveze ukuthi ubunazaretha akusiyona into entsha, yaqedwa yini, bese bethi no, ningabe sakukhuluma lokho. Sizoye kanjani ukukhuluma ngoba kuumlando. Na kubhalwe phansi lento ebhalwe lapha ayibhaliwe mina noma umuntu omnyama, yabhalwa uConstantine. Iseyincwadini ezinkulu zamaKristu enkolo yabo. Manje ngoba sebenamahloni kufana nabelungu baba namahloni bephatheke kabi uma ubachazela izinto ezazi zenzeka kwi-apartheid. Uyabona uma namhlanje ngakhuluma ukuthi mina ngiyimantshi ngangisuka lapha ngiye ngofika ePretoria ngemoto ngilale eBhalekisi ngivuke ngiyeUnisa kodwa ngahlangana nomlungu engisuke naye enkantolo ngoba ngiyimnyama ngingavunyelwa ukuthi ngihambe ngebhanoyi ngingavunyelwa ukuthi ngihlale ehotela. Lokho sekufanele manje sikufihle. Kodwa is a history ukuthi kwenzeka nalento ke yokuthi sichithwe inkolo yethu kwenzeka. Asikwazi ukuthi sifundiswe ngobunazaretha singachazi ukuthi kwasukaphi. Ngoba kuvele kuqhanywe sekuyi amanazaretha akwashembe. Cha, ubunazaretha inkolo kaJehova endala. noYeshua wayengumholi wayo. Uma eke wabakhona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini
noma isifo sobulephero bukaGehazi sivele sehlele kimi ngaso leso sikhathi kusho iCreed. Kuze kube manje kuyinkolo yamanye amakholwa lamaCreeds alandelwa njengoba enjalo. Osokwehlukile isizathu sokuthi kungani ingagcinwa imithetho kaJehova. So abakwehlusa kuphela abazange bayeke ukuthi ayingagcina imithetho kaNkulunkulu. Kodwa ekuqaleni babethi umuntu uma egcina umthetho kaNkulunkulu ugcina umthetho wamaJuda bembulala. Kodwa manje sekuthiwa hayi uma ugcina umthetho kaNkulunkulu ugcina ngesithetho ngesivumelwano esidala esesiyisithunzi enkolweni esivumelwano esisha. Abakubizi ukuthi enkolweni entsha bathi esivumelwaneni esisha. Noma niyayizwa lo. Abasho ukuthi enkolweni entsha njengoba kubhalwa la babethi esivumelwaneni esisha. Uzwa kumuntu omnyama ethi hayi mina angisaphili ngaphansi kwesivumelwano esidala. Akazi ukuthi kuseqinisweni ezincwadini zamaRoma kubhalwa ukuthi angisaphili ngaphansi komthetho wamaJuda kodwa sengiphila ngaphansi komthetho wamaRoma okufanele ngikhonze khona uBhali. Ngoke nginike ngesikhathi ukuthi enye iCreed ethi abantu bonke kule nkolo kufanele bekholwe amasiko amaRoma. Kusho yonke leyo nto. Ukugcina umthetho kaJehova kuthiwa kuyisivumelwano esidala. Bese kuthiwa ukuchithwa kwemiyalo kaJehova isivumelwano esisha. Ngokungazi abantu abamnyama baze besho ngokuziqhenya bethi thina asaphile ngaphansi kwesivumelwano esidala. Kodwa sesiphila kwisivumelwano esisha. Kodwa kuseqinisweni usuke lo muntu ethi thina saphili inqubo yokukholwa kukaJehova. Kodwa sesiphethwe inqubo yokukholwa kaBhali. Ngoba usho njalo uJerome. Namuhla sekungathiwa amanye amakholwa uyawathuka uma uthi balandela uBhali. Kodwa umaCreed abasungula benkolo bayilandela. Uma uShembe wabhala phansi ukuthi uNkulunkulu wethu nguJehova sizokushintsha kanjani lokho? Wabhala umsunguli ukuthi inkolo yethu uJehova. Noma namhla amanye amakholwa engasambizi uBhali njengoNkulunkulu wabo, kodwa basayilandela yonke inqubo yabakhonza uBhali. Bayilahla le kaNkulunkulu wethu okunguJehova. Amanye amakholwa akaligcini isabatha njengokuyala komthetho yamaCreeds. Baligcina isabatha. Awukho umkhosi kaJehova lamakholwa awugcinayo. Uma uyileli ikholwa akhuluma ngalo uJerome uzothi wena awuyenzi lento ebhalwe kumaCreed. Kodwa uyayenza yonke. Nanka amazwi kaJerome ngokugcina kwesabatha. Lalelani ukuthi uJerome uthini. Enkolweni entsha kufanele amakholwa ayeke ukwenza lenkolo ibe ubuJuda. Lokhu ukuthi enkolweni entsha kubhale mina. Kodwa uJerome uthena enkolweni yobuKristu. Kusho uJerome lokho mina ngasethi enkolweni entsha. Awuyeke lento yokuthi angasebenzi ngesabatha. Kuthiwe lusuku lokuphumula. Kufanele kusetshenzwe ngalo. Kunokuthi kugcinwe lemikhosi yamaJuda. Agcinwe usuku lukaBhali okulusuku lokuqala esontweni. Kusho uJerome. Wena uthi awukholwa ngokufundiswe uConstantine ngokukhonza uBhali. Kodwa nawe uyalichitha isabatha uye esontweni ngesonto. Ubani omlalelile phakathi kwaJehova noBhali?
ngoba amaRoma athi asigubhe usuku lukaBhali sikhonze ngesonto, sikhonze uNkulunkulu welanga iSunday. Angithi wena awuyi esontweni ngeSabatha ukokhonza uJehova, kodwa uya ngesonto ukokhonza uBhali. Kanti ubani omkhonzayo? Ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha ukuthi lokhu kukholwa akuqali lapha ekuphakameni, kodwa kudala kakhulu. Kwaqala kuMose, kweza kuJohane, kweza kuYeshua, kwase kuphela kuShawuli, bakuqeda bezizwe. Kwikhasi 86 lencwadi kaMnyandu ethi izintshumayelo zenkosi ilanga, nansi inkulumo eyakhulunywa nguShembe ngobuNazaretha, uthi ubaba ilanga, ubuNazaretha abuqali ukufika emhlabeni, kade bafika nakoMose, nakoJesu, nabaprofeti, kodwa behluleka. Afike lowo ufikayo akuphembe njengoShembe nje, bese kuthi labo abamlandelayo behluleke bengakugcina ubuNazaretha. Yebo, amaNazaretha amaningi enza njalo nje. Ekhasini 85 uShembe ubaba ilanga uthi, bengichaza ukuthi anisilo ibandla lomuntu, anisilo ibandla lami, anisile ibandla labefundisi. Anamfundisi nina obonwayo, umfundisi wenu usezulwini. Mina angisiye umfundisi wenu, munye umfundisi wenu kuShembe kuphela. Kusho ubaba ilanga, ibandla likaJehova libandla elihamba ngokwezimiso zikaJehova. Kuleli bandla sihlala nengilosi esuke izosifundisa noma ukuvuselela izimiso zikaJehova. Nobaba ilanga wathi asifundise izimiso zikaJehova. Ingilosi alikho elinye ibandla engaba kulo lapha emhlabeni, ngoba wonke amabandla akawugcina umthetho kaNkulunkulu. Ileli bandla kuphela eligcina umthetho kaNkulunkulu. Yikho phakathi kwethu kunengilosi, siyefana nabantwana bakwa-Israyeli. Ingilosi ayikwazi nokuya kwamanye amabandla, akunokuya kwamanye amaNazaretha. Ngoba wona anonkulunkulu ababonwayo. Nimzwile ubaba ilanga ukuthi uthena owethu uNkulunkulu akabona. Manje ingilosi izokwenzani entweni enjalo? Ubaba ilanga uthi umfundisi waleli bandla ngoShembe kuphela, esho umqali wendlela. Mina yathi ingilosi ngumelusi wezimvu zikaShembe, angilutho kuleli bandla, ngingumelusi. Kodwa umfundisi walo nguShembe kuphela. Inkosi ibusele khona ezweni. Amen.